Abahleli balomgubho bathi konke sekumi ngomumo njengoba kulindele ukuthi isilu MisiZulu sibekwe ngokusemthethweni njengembubu esishagalolunye kwaZulu. Umntwana kwaphinda ngene uMangosuthu Buthelezi uthi uzinzo eNdlunkulu lwenza isizwe sonke sibumbane ubese exwayisa ukuthi inkundla eMabhida ngeke yakwazi ukuthwala uZulu wonke nevakashi. Kodwa akubhekekile ukuthi njengoba uZulu engaka nje nabanye bawutheleka lapha bonke kuba ingozi leyo futhi semgwaqeni ngathi khona ingozi emgwaqeni. Khona manje izinyane lesilo ubheka uZulu umntwana umbonisi naye ubambe isithangami nabendaba ethi abanelisekile ngendlela udaba lwesihlalo oluphethwe ngayo. Awuhlonishwe phela umndeni ukuthi ube nanalo izwi lokuthi wona utheni njengomndeni. Ikomiti elihlela lomgubho lithembise abazobe besenkundleni eMabhida ukuthi ezokuphepha zizobe iqinile. Lokhu kuze emuva kwezikhalo ngembhikisho eqondene nezinye izikhulu nabaphathi bamazwe. Itatanyizwa zizobe zingaphezulu ka-2,500 eziphuma kwamanye amazwe kuhlanganisa namakhosi neindlovukazi. Those who want to protest, they've got their right to do so, but there will be dedicated areas for such. It will be outside the stadium, and then those who want to disrupt the president when he hands over the certificate and speaking, unfortunately I don't think that opportunity will arise. Amasango azovulwa ngehora lesikhombisa ekuseni kuzobe kudlalwa umculo wesintu eyindaba enza SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.